Yazi njengoba u-anti usashona kahle kahle. Ngake ngathi eshona wakhipha iy'mfihlo. Wathi yena asiluntuze simxolele makwaluntuze khona ezohamba. Kahle sesimxolelile. Esho ngosuku lokuhamba. Esho ngosuku lokuhamba. Manje mina angikhoni into azenze ezimbi. Wenzani? Uthi waxabana nobaba kahle kahle. Okay. Kanti vele usisi ulo anti uyathanda vele ukujola nalabantu laba abancane. Oh, okay. Manje wabona ukuthi akathwale ngobaba. Ubaba wami lo ngizalayo ke. Okay. Wathwala ngaye. Inabenkashana kaMenzi yaphuza umlazanga ameva nenabendlondle nophapha ekhanda enhla nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela le Black Live TV, igama lami Kings Caka ngwakaluqa, igama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika. Sixoxa nesidule sibheke indaba ezithinta abantu ezithinta izinto zesintu, ikakhulukazi leli side lokuthwala nokulanda izinto ekuthiwa zinamandla enikeza abantu amandla. Siza ukuthi abazazi izinto ezenzeka ngabo kwenzakalana, abazazi ezenzeke makubo kwenzakalana. Sixoxe nabo nje hleze mhlawumbe kube khona nomunye oqaphe eqolo njengona abangaphindi nangelilodi langacabanga ukusondela entweni kanjalo. Kodwa ke sizwe ke isihambeli sethu namhlanje ukuthi sithini kithina osukwini namhlanje. Takaba. Yebo malume. Yaphila kodwa. Yebo kuyaphileka. Asibonga mfowethu. Ngoba ngathi useyinsizwana sencane nje ubani no? Igama lami nguSizwe. Wakacela. Okay. Yebo. Mfowethu awusichazele ngawe nje kusukela ekhaya la ukhulele khona, ukhulelephi, ukhule kanjani noba? Ekhaya isemzinto. Yeah. Ya ngikhule nginobhuti nje bangakhe bawu4. Sure. Nosisi oyedwa. Kanye no-anti wami. Okay. Beniyifamily enjani ekhaya mhlambe bekumeke kahle benizabalaza bokwenzakala? Ekhaya nje kuyinxovademe nje isimo nje. Yabo nje umndeni wasekhaya ungathembekile nje. Ngenxa yomuntu oyedwa nje. Yini kanti kwenzakalani? Mhlambe ake sibuyele emuva sibuke ukuthi nikhule kanjani kuze kufike kulomuntu oyedwa eyinkinga. Yazi njengoba u-anti usashona kahle kahle. Ngake ngathi eshona wakhipha iy'mfihlo. Wathi yena asiluntuze simxolele makwaluntuze khona ezohamba. Kahle sesimxolelile. Esho ngosuku lokuhamba. Esho ngosuku lokuhamba. Manje mina angikhoni into azenze ezimbi. Wenzani? Uthi waxabana nobaba kahle kahle. Okay. Kanti vele usisi ulo anti uyathanda vele ukujola nalabantu laba abancane. Oh, okay. Manje wabona ukuthi akathwale ngobaba. Ubaba wami lo ngizalayo ke. Okay. Wathwala ngaye. Shuthi ke laba abanye obhuti. Bambona ubaba engathi manje usenza into ezihlukile yabona nje. Uyaxabana nabo. Yabo wenze yonke into. Waya ngokuya kwakhula agcine seyihlaphaza kwasani. Seshaya imoto wabuye ashaye noma. Anake. Lokuthwala okusho kanti uthwala ngomuntu ephila ndlelani. Ingathini? Ngoba thina ukuthwala sike siqonde ukuthi umuntu thwale ngawe wakuthwebula washona lokhu kunjani? Kahle kahle engathi wayeqonda ukusebenzisa imali zababa. Enze ke ukuthi wayemthwebula umqondo namandla. Okay. Ukuthi kube njani ngemali? Ukuthi imali lihlale kuyena.
Okay. Ngoba uyena vele ubaba wayesebenza uyena wawuyena onengqondo. Okay. Labanye babesebenza nje. Kodwa Mm. kwagcina sekufikelele kubona bonke obaba bami. Oh, okay. Sebesebenzisa ngoba sebemjikele. Mm. Ngoba umuntu okuhlaza yena kahle Yeah. kahle. U-aunt. Akwahamba ke baxabana belontuzana ubaba noma uma kumqondi kahle ukuthi usethokuthi engqondweni. Ubaba omncane wangayithanda lento le. Aqala kwaliwa lapho kwaliwa. Wacela ukuthi kumele kufunakala isangoma. Wakabonakala ukuthi lento le hayi ngoba mhlambe uyinto nje. Ukhona phehla amanzi amnyama. Akukhona umuntu owenza lento le. Okay. Kwaye isangoma esangomeni. Waye ubamncane. Akane isangoma samanga. Yaqhubeka ke impi kwaliwe ekhaya. U-anti wenza umunye umkhuba futhi. Wathatha ubaba omncane naye wamenza lento. Into efanayo. Wamenza into efanayo. Oh. Waqala manje sekugula nobamncane lo kweza ngami. Sure. Hawu mina isikole nje ngasigcina ka first year. Agcina first year nje. Ngisithanda kabi ke isingisi mina manje kwaya ngokuthi ke isimo sasekhaya. Okwimanje nje angikwazi ukukhuluma namlunguni ngiyazibuka nje ontanga bami bathe lapha phezulu. Mina okwami nje kuyabheda. Kwakwenzakalani ke kwena? Mina ke ngangokwazi kahle ukuthi ulontuzana. U-aunt wenzani? U-aunt wenzani. Manje wasemncane vele. Ngangijwayele ukumvakashela ke ngimthanda impela. Ngani ngathi ngimthanda ngidla lapha khonto angigcoba zona hayi ngidlayo lapha kuyena. Kwanjalo. Wagcina ke ngagula ngathathwa ama-ambulance. Yabo ngithi ngiya esikoleni ngifike ngiquleke ngibe nayo lonto ngiphuphe kabi. Yabona nje into eziningi nje. Awusolo ukuthi wayefuna ukwenza some cove like. Angangisamncane nje kakhulu ngoku-understand lutho. So now kufike kutheni u-auntie uyashona. Zonke lezi ndaba senizizwa senixoxelwa uyena ngoba esevalelisa. Ngoba sithi sifuna simxolele khona ezohamba. Abafowethu abanye abafowenu isimo sabo sikanjani nje situation nje ekhaya. Abanye nabo nje mhlawumbe sibabili mhlawumbe mengicabanga esingahambiselana nalento ukuthi sixole. Ngoba ubaba khona abasastili basanjalo engqondweni kwemanje nje. Singasazi ukuthi benzeni kwemanje. Sure. Olomunye ukalala emadrumsini ngale abaginqa ama-drums ungene khona. Enze noma yini. Nalabanye ke sebaxola ke bona. Sebaxola. Wavele wamthanda kakhulu lo. Wayothi akaxole noma ngabe yini la yenzile ngakaxole. Kodwa ayithina kunzima. Manje ubaba wakho sensi ke kwaba kule situation akuyona njengoba usho ukuthi nawe understand manje uphila impilo. Nikuthola kanjani ke maniya kubantu abelaphayo ukuthi uyasizakala noma asizakali kulesimo akusona njengoba nithi akusadonsi na kahle ekhaya. Walontuzo wathatha omunye ugogo lo ubamncane umzala lapha ekhaya. Bahamba baya kwesinye ilungu isayoni ngaze sikwasanyanga kanjani. Yeah. Bahamba bafike benza ke lezo zinto bamshaya. Abamfaka ingcabo nezintambo. Abamfaka lezo zinto lezi ezikanjalo. Bagcina kutholakala ke yabo ngathi bemshaya yabo. Khona lezi zinto lezi. Okanye kwagcina kutholakala kanjalo ukuthi nangu umuntu oyinkinga la ekhaya. Evele naye seke wayisholo before ashona. So uyanitshela ukuthi zonke maqoqwa amandla abantu bayasixoxela abathi kuhlanganiswa izinto abayigqokayo nezinto ezithile kuhlanganiswe ndawonye.
Uyanitshela isigodlo sakhe sokwenza le mikhuba besikuphi noma nani benisazi kodwa beningekho aware ukuthi wenza le mikhuba ngaso? Hambe singazi. Uyasitshela nje ukuthi uwenzani kanjani kodwa lokhu wasitshela ukuthi ubani lo wayesebenza kuyena. So uma ubheka wena impilo yakho aunty neyini ehluke kanjani in terms of ukuba right, yini yenza ubona ukuthi aunty ngempela wathwala ngoba nakho right lana. Hayi impela enga-understandeki nje. Yeah. Kodwa nje wangahlupheki nje umuntu right. Inkinga ngoba wayethanda nabantu abancane. Wayethanda ukondla bona kakhulu. Oh, nayo imali kodwa endlala. Nayo. Futhi nina kwi-family yenu nonke operator phansi kwesandla sika aunty wakho. Kungekho nje onento. So umsebenzi abafoni babesebenza nawo wena wazi uqala usebenze. Ngangimncane mina. Manje angazi ngoba kwakuyena omdala kunathi sonke. Uzindla ayenze ngayo. So njengamanje mawubuka isimo sakho impilo yakho nje nokuqhubeka kwayo ukuya phambili, uyalibona ushintsho, uyalibona usizo, uyayibona uphuma kulento? Ngiyazama kodwa ngoba sengakwazi nokukhuluma nabantu. Ngoqala nje ngangomuntu ohlezi endlini ngenxa lento. Abanye bathi ngingane kamanga ngoba nakho ngihlezi ngigaduma ngikuleli simo. Lo mengihamba nje mhlambe ngendaweni ethile kuhlezi kufona kuthiwa laphi yabona. Wabuya manje. Oh ngathi nawe uthwebulekile nje umqondo ubuye ukhohle ukuthi okay. Babo bese abangane yabona. Okay. Ngane kamaya yabonga indlela engakhula ngayo le. Kungcono manje kwase ngithe ukukhula. Sengahlangana ke nabo. Yes. Yeke impilo yathi ukuqhubeka kwase ngakwazi nokuthola imisebenzi njana le mincane. Mhlawumbe uyayibuza iphendula ukuthi khulunywa ngani la, sikhuluma nensizwa esakhula ethi ibone elikhulu emva ukuthi uanti wabo nabafowabo abadala ke nokho kunaye ngoba yena uthi mncane kakhulu kodwa watshelwa naye ukuthi kuthe la esezophangalala abaqoqo babekeduze washo ukuthi kunjenje ekhaya ubaba wakhe ubonakala ngathi wajelwa ingqondo kwenzeka ini kubaba omncane wakhe yonke into ayihlangahlangana uyena osebenzisa amandla abo ukuze akwazi ukuphumelela empilweni noma abathwebule athwale ngabo. So uyasho ke ukuthi nokho lokho kumkhinyabeze kakhulu ohambeni lakhe lokukhula ngoba yena ukhumbula esemabangeni aphansi second year first year lapho akayikhumbuli nje efunda into ecacile kuze kube namhlanje good morning into enzima ukuphuma emlonyeni wakhe ngenxa ukuthi nesimo sengqondo saphazamiseka emva kalokho. Angazi ke sikhuluma nawe unodaba olwaziyo olufanayo oke waluzwa abantu belixoxa wezwa abantu beliveza wezwa abantu bethi bayilapha into kanjalo awusixhumanise sisize naye inkabi yakithi efuna ukuphunyuka kulolu gibe lika aunty osewendela kweliphakade ke nokho kodwa still inkinga noma ingcapha isasele nabo ekhaya ngoba nabafowabo nje ubekhuluma nje kuyinto efanayo nabo babambekile lolu daba. Asazi sithinte ku-email address yethu, sithinte ku-comment section, sikhulume nawe siza ukuthi ngabe udaba lolu luma kanjani lithini ngokwakho. Impande zama-Afrika ningixolele mawukuthi mhlawumbe sikhuluma sibe ningasizwa nensizwa la iyazama yastrugglisha ukukhuluma ayiyona insizwa ekwazi ukukhuluma ngqo into eqondile. Nathi siyahamba simbe kusikhiphe konke afuna ukukhiphe ngoba lolu daba luyasinda kanti naye uyasho ukuthi lokhu kwaba nalesa simo akaphindanga umuntu onormal. Uyakhohlwa buyakhumbula. Siyazama nje nathi siyasondela ukwazi ukwenza ukuthi akhulume. Le Black Life TV igama lohlelo ke impande ezama-Afrika. Siphinde sibonane ngokulandelayo. Ngisale kahle.